ngakusasa ngangisaba ukubheka abantu ukuthi ngizobabheka kanjani. Umyeni wami phela ungene waphoxa kukhona amanesi, kukhona odokotela ngoba lisafika ivangeli. Kodwa bazalwane ngithanda ukunitshela ukuthi emva kwalokho umyeni wami uhamba ayegula kangabi nakho ukuthula. Izilwane zayilokhu zimethulile zambeka phansi. Haleluya! Zalekho nje zimbeke phansi. Phela angithi uJesu akasafuni nami. Wabuya ubaba, akangangitshela mina. Wavela wabuza ukuthi inkonzo ingena nini? Bamtshela ukuthi ingena nini? Wavele wageza wagqoka, akaza aye enkonzweni ngelodilanga. Sasisontwela esontweni lethe engengikwazi ukulisho. Wavele waqonda khona enkonzweni ku Sunday school. Wafika wathi wathola ku Sunday ummem ka Sunday school efundisa uthe mayiqeda wayesethi omunye umama wabona ukuthi lo baba unenkinga lo. Cishe udinga uJesu. Wabiza altar call. Uthi ngaphakamisa isandla ngakhetha uJesu. Uthi mangifike kuthagcina ngalelo langa isilwane. Haleluya! Sisamandla kaNkulunkulu bazalwane.